Ngiyanibingelela lonke ababukeli beBlack Life TV kubnaku Black Fair khona lo mbukiso. Igama lami ngikuSitufuzela ngamandla ezulu. Le show le sibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivashela uma uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani, kwenzakalani, uzosilandisa ngempilo yakhe la ekhula khona. Sibone ukuthi ezefika ekuthenini uyagileka nje, bekuyinjani i-background, ukhule kanjani, isimo sasekhaya sinjani, abazali bebenjani, esikolweni bekunjani, environment, yonke into sifisa ukuthola kabanzi ngomnyombo wokuthi ezefike ekuthenini uyagileka ngalolu hlobo azolichaza nje manje kusuka kuphi. Asimuze ukuthi ngawusiphatheleni sawona. Yebo. Kunjani ma? Sabanjani? Ngiyaphila nami ngicela ngisondezele i-mic. Kuwena. Yes, uhlele kahle. Yebo. Ngicela ungilandise nje ukhulele kuphi and besinjani isimo sasekhaya? Ngikhulele ekhaya ngoma wami. Besinzima Komalume. kamalume. Okay. Bekunzima ngoba abazali bashona sisebancane. Mangicabanga fana ngisena 11. Ngokuya ke sihlala nogogo wethu owezala. Utha ugogo omncane uthini. Kwaya obhuti bethu abadala kunathi. Hamba omunye ohlala eGoli, omunye ohlala eThekwini. Babuye manje sesiqabule ubhuti lethu lwamdala. Ekuyeni wakhe yangabi inhlalo. Thina sisonke. Thina sabe sibambene sisonke. Yena wophuma nokwakhe ecaleni. Ukukhuleka kokuhlala sahlala saze sakhula nathi sabona uba masenze kanjani. Uyileke ndazohlala eThekwini. Sizozama amatoho ndafika ndathola umntwana eThekwini. Ekutholeni nomntwana ubhuti wami wabuya naye la ehlala khona umdala. Wazohlala la sihlala khona. Ekufikeni la sihlala khona ekufike kwangabi kuhle. Sangazwani ngoba besihleli singazwani nasemakhaya. La nihleli khona manje niyarenta noma mhlambe elinye lamakhaya? Mhlambe emndenini u-anti wethu. Okay. La sihlala khona. Ngokuhlala u-anti wethu asirent. Thina nje ukuziphantela ukasiqoke sidle. Silungiselela ingane zethu. Ubhuti wethu ubuyile ke ekuyeni wakhe wanento nami. Dingazi bani ngathi into ekanjani. Nje bengangithandisisi sisakhula. Ndingayinaki futhi umuntu mina ngimthatha njengobhuti wami. Kuthe uhambeni kwesikhathi ubhuti khona usesenanzwana naye. Sizwana kakhulu mina manizwana nomuntu ndimthatha njengosisi wami. Sasizwana kakhulu. Ubhuti shuthi afike mayingena endlini afike khona losisi. Abuze ayibona umdade. Ndethuse legama lika nomdade balomuntu ke asikho connected soyithu. Iqothini kama. Uconnected. Unomdade. Usisi wami. Hayi usisi wami wahlala noyelo bhoni endlini. Ndingenamfazi. Ndithi bese nomtshela ngithi minaye umakhelwane wami umngane. Ashahleka kabi. Duke uzobuya futhi yena seyizothi ubhuti wami uyayifuna le ntombazana. Ndithi mina ngiyokwazi le ntombazana ihlala nomuntu. Ekuhlaleni komuntu lo muntu uyandazi nami. Shuthi azofika umngane wami ngimtshele ngane wami kunento yenzeka uyamkhumbula ubhuti uyefike la eDakiwe. Yebo. Ubhuti wami wayana. So ukanje asizwani. Wamna ndethukile ezongena la endlini. Benineqha bese ninethemba kukhona wena. Athi yena ayikhululeka. Kanti bazojikela emveni kwami bahlanganisa into yabo isho ipasi. Ibe right. Kuthi ngisahleli kanjalo. Ndimone seyingeza umngane wami endlini. Sihlangana eThekwini ndimbuza yena. Wangaseza nje endlini yami. Athi yena hayi inkinga ubhuti wakho wathi untombi wena. Umntombi kanjani? Nje athi hayi akho into ngizokuchazela yona. Shuthi ngelinye ilanga Badakiwe bobethu bephuza. Badakiwe boyithu abuye yena azosho bayi ubhuti wakho wathi awulunganga wena awumfuni ungamdlisa ipoison. Ndithi hayi ndiyayiqala ke. Ingako esenza kanjena na. Athi yena hayi ngitshele bona asho hambe. Indidle lento enhlizweni ngitshela ubhuti wami engilelamayo. Athi ubhuti wami mnyenge ngoba uyambona vese akanamqondo.
asimnaki ke vese ekhaya ngoba noba sihleli kungoDisemba yena uphuma nokwakhe ecaleni okubhedayo futhi. Hayi singayendi sihlale singayinaki lento nabantu ndihleli nabo. Ngelinye ilanga uzongena intombazana ebusuku. Ncamisile usakhela. Athi ubhuti wakho uyangishaya ngale. Athi ubhuti asabele sekamereni. Encamisile nje ungayinaki untombazana. Ungangeni kulena ndithi wamnqanda kwaseqaleni wangezwa. Yeke ke. Ayinyani ntsho nyamezile anokho eminyanga yeke ajikane. Ekseni manivuka ndilungiselela ingane ndinganaki futhi. Lungiselela ingane zihambe sibe sesiphuma ndihlale sizihlale ecakwendle nje salinde uba sizoxina sofudumeza. Ndithi ndiyeva kunodushe enhla kumgwaqo. Masithi sidinga ubhuti. Hayi mandifika uthela ipetroli emkhukhwini wale ntombazana. Iyarenta yona. Uthela ipetroli. Futhi ndizinqande ndingakhulumi. Ndibuye ndizindlini. Ndizotshela usisi wami omncane mayibonanga ubhuti sesenza ukuthi futhi uzoboshwa. Uye yena ngoba bona banayo ukutholana okuncane. Hayi uthe Messi avela abuye ubhuti speed eze labo. Mayifika la kunina athi nguwe lo Sifebe ndini. Ndibuze lenzeni ubhuti? Athi ungambizi ngobhuti akho nguwe lo Sifebe ndini. Futhi ndimbona uba yabona ngesikhathi akhulumayo ukhona azoyenza. Ndive ndisukume endlini. Manzi endlini andilandele kanti ubonile usisi wami omncane. Uthe Messi lena Messi sazi ndishaya ngempama abembamba usisi wami. Athi ngeke uyenze into ufuna ukuyenza. Wena bhuti ujwayele lento ufuna uthanda ukuyenza uncamisile ngobethuli. Athi nawe uyayingena nje ngisajame kanjalo uthe Messi wathatha baphoselana phansi. Ndive ngibaleke ngithe mangingena emgaqweni. Mangiqala ngiphuza ndeva abantu bayamemeza baleka. Manje ndiyaphuza ubhuti uphethe uMessi. Hayi futhi ndive ngibaleke nje impela ndibona mayabokela uzolishaya uzondibulala. Baleke ndibona ndiyehlulakala ngomuntu wesifuba. Ndingene komunye umuzi onesilathi ndo. Ndingene khona ndifike ndizikhiyele kube khona umama khona. Hayi aphuma umama khona amthethisa ajeka athi uzonibamba. Ekujikeni wakhe ndiphume ndibheke evela. Andifike evela ngicela amaphoyisa ndibuye nawo. Sathi masifika nawo kuyaqhuza emnyango. Futhi nginganaki. Kuyaqhuza emnyango. Athi amaphoyisa ubhuti wakho. Mangiqala ngisithi azovela ngale komkhulu. Athi ngizokubamba Sifebe ndini. Aphuthuma amaphoyisa aye ngale. Messi ngale azovela ngala ngizokubamba Sifebe ndini. Ayibona into ezongisiza ukuhamba namaphoyisa. Nditsho amaphoyisa ngicela nize nithathe niyondibeka kwenye indawo eseGeneva. Oncinane ndilinga ubhuti wami. Ongena ngangilungisile. Andithatha amaphoyisa ngibeke eGeneva. Ndithe ndisasanda kufika khona azofona ubhuti abuze uba uphi ndithi ndiseGeneva. Athi buya khona kwizabo. Ndithi mina ndibuye kanjani? Ngoba ubhuti ufuna ungishaya. Athi hayi uzizwile udokosi. Ndithi mina ngicela ungihlangabeze. Yana ngihlangabeze. Sithe sisaqhamba ekhoneni nje. Khona umuzi esiwubiza uba kusemchasweni. Sisaqhamba nje khona ngithe mandivela. Athi nasi leSifebe. Athi ekhuphe umbese. Agxuma ubhuti ami phambi kwami. Athi ngeke uzumshaya. Usaphuzile namanje? Wengaphuzanga ngelo langa. Hawu wenza konke lokho sonke? Uhleli nje. Namanje mangimbuza. Ebeqala nje ungene endlini ngoba ekhuluma nosisi wami ebuza uba kanti umthetho wakho nalento uyenzayo uyoze uyenze uze kube nini. Shuthi ngelinye ilanga waphuza abuye ke azothetha. Afika ahlale nje esofeni. Ancokole nosisi wami. Athi ubhuti wami uzobulala lo. Bese uzobulala nami ngoba ucathi ufuna ukubulala amagazana. Avela ncabe ajika aphinde imvu. Siqhubeke sibuye sezendlini. Mandifika endlini uthathe iwardrobe yonke yengubo. Yonke. Uchisile emnyango. Lele TV yami, iTV nani TV ngapha. Thathe nawe ibulala endlini. Manje yonke nje ihleli. Futhi angikwazi ukumxolela ngoba ndaze ndasho usisi wami embuzi.
uthe nikhula nje anizwani vele. Mhlambe mase ukhumbule kahle la kwaqala khona ukuthi ningazwani, ngabe yini le yanixabanisa kahle kahle? Hayi angiyazi. Kuze kube manje. Iskisi. So ubhuti unabo abantwana? Wena unabo abantwana? Ngabe mhlambe uyabathanda noma nawe nje into nawe nje phakathi ayingeni? Eyi akakhulumi. Ngisho edlula ngendlela akakaze nemeze kanye athi mshana nje. Ngabuye ngazothi uqondene nawe ngqo laba abanye kungconywana kubona. Ngingasho kanjalo ngoba bona bayakwazi ukunqoba. Meyisenza izinto zakhe. Mina ngikwazi ukukhuluma. Askisi. So mase kuthiwa kuyenzeka uyayibona le video, mhlambe uyakhona ukubona ukuthi awukhona ukukhuluma naye ubuso nobuso. Mhlambe mase kuthiwa kuyenzeka kuyaqondana nokuthi ayibone le video. Mhlambe ungafisa ukuthini ke noma mhlambe ungafisa ukubuza ini? Mina ngafuna ngichazele ukuthi yini kanye ayibanga nami uba angaze angizonde kanje. Ngoba ngiyazi. Ngoba ukumazi kwami ukukhula kwami nje ngiqabuka ngoba uma wami washona uma wethu washona thina 11 years. Yena wasengekho sokuthi usekhona. Bazobuya ngasoshona futhi wabuya wangahlali. Mangicabanga wahlala 3 days wahamba futhi nalapho walahleka. Ngoba mangicabanga khona imali ezikamayi zaziphuma ezoya okuthiwa sezomhlaba. Kuthiwa 30,000. Wabuya ngelolanga wafika wathi uzokwenza imali yakhe. Babe besisho yakhe. Imali yakhe. Babe besisho abantu imali abo yakhe. Imali engane ezizincane kwabe kushiwo mina nodadewethu omncane. Lo akwazi ukukhuluma naye. Futhi washo naye usisi wami wathi into ezokwenzeka la wena suka sayikhuluma indaba yemali masimiyeke enze into afuna uyenza ngoba wenza u-travel ekhaya emveni ngokuhamba sabe simgcine khona njengoba sesizohlangana eThekwini. Azahlalanga futhi kulo 3. Mhlawumbe ungafisa ukuthini ey'nganeni zandawonye kodwa ezingazwani ey'ngabhekani? Because ngiyazi khona imindeni kanje eminingi la ngaphandle and okungenzeka ukuthi mhlambe bayoqondana nokuthi bayibone le video. So ungafisa ukuwadlulisela ngapha amazwi abantwana abandawonye abangabhekani? Angazi ngoba inzima lento, inzima. Ingakumbe uma uzothiwa kubhutweni omdala onguyena owenza into engekho right. Andazi bangathi ngoba kuye kuthiwe ubukele emntwini omdala. And okuwese ama-parents awasekho. I think uyena fanele ngabe ube ubaba nomama kunini enizemva kwakhe but akwenzeki. Kunzima ngoba kade futhi ngizama nakuyena ukubhuti wami lo ngoba seze washona ubhuti wami kubelimela. Washona futhi ekhulume yonto baze baxabana nabo. Embuza ba umthetho wakho ubangani noNcizile. Kwenzakalani? Azasho athi akhonto nje bangayo nayo kuphela uyatefa lo. Inkinga ngikwazi ukukhuluma ngiyekhala. Ngokusho ukuthi andazi. I just wish ngelinye ilanga kwehle lokho anakho enhlizweni yakhe okwenza ukuthi nigejane ngaso sonke isikhathi noma akulandelele ngokungakuphilisi kahle. Angazi but ngiyabonga kakhulu ukuthi ungivakashele ohlelweni lami. Ngiyathemba ukuthi kuzobohla lokho kusenhlizweni yakho nasesifubeni ngoba nakho usukhonile ukuthi ukhulume and ukukhuluma kuyasiza kunokuthi into uyigqume esifubeni. Ngiyabonga kakhulu nje ukuthi ungivakashele. I just wish nithole indlela eningase nenze ngayo ukuthi nibumbane nithandane njengey'ngane zandawonye. Mbuke lapha ekhaya kuningi kuyenzakala emakhaya
kuningi kakhulu, and okunye kubuhlungu, okunye kuyakhalisa, okunye kuyisifundo nje esibi nasey'nganeni ey'suke zisazolandela esizukulwaneni. So ngiyacela kumanje kusiyami ukuthi ke sibambaneni, masiyigazi elilodwa, sithandaneni, kufudumale ekhaya, kungabi khona odonsa abhekisele nomunye adonsa abhekisele, because akuyona impilo enhle leyo. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyithanda kakhulu. Bye. Ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with u-EasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja, mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje, ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi Black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakhumbula uBlack wethu uthi uno-Q, akusiyona u-CK but uno-Q. So usebenzisa othi Black 50 i-promo code mufuna ukubheja. So immediately uregister ku-EasyBet, mawusebenzisa i-promo code ethi Black50, uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-R50 mahhala, mase bekunikeza nama-spins ayi-25. So ibani ni-register, ngiyithanda kakhulu.